Now ucwaningo liveza ukuthi ke u73% wamadoda aboshiwe emajele ikakhulukazi ke ngamacala ahlanganisa ke irape phecelezi ukudlwengula abosho ke ngamacala angazange ke awenze nalokho sibiza ngokuthi ke ukuframe. Ngilosona ke isizathu lesitholele ekutheni ke inhlangano esebenza ngokugenza inzuzo eyazwa ukuthi ke i-Beauty Beyond the Orange Uniform besicunguleke lenhlangano ngenhloso ukuthi ke balwele bonke ke abantu ababoshiwe emajele ikakhulukazi bona ke abantu besilisa ababoshiwe ngawo ke amacala abangawazi. Kumanje ke lenhlangano isikwazile ukuthi ke ilwele okuyena ke uThami Maphumulo nosebhadleke iminyaka ewu14 ejele ebosheleke amacala angawazi nokwazi ukuthi ke aphume ejele ngenyanga edlule oku28 eJune. Kanti ke bakhona abanye lenhlangano isaqhubeka nokubalwela abangaphakathi nabo ke abaveza ukuthi ke amacala ababoshele wona amacala bangazange ke bawenze. Unkosikazi ke uSithandwa Mpanza uyena ke umsunguli phinde futhi aba uyena ke umqondisi walenhlangano kanti sikhuluma kabanzi kuloke uhlelo lethu naye ukuthola kabanzi ngawo ke nje umsebenzi awenzayo ngaphansi kwayo ke inhlangano yazwa ukuthi ke i-Beauty Beyond the Orange Uniform. Angikubingelele mbukeli igama lami kuSimangeli Sibongo ngwakachirwa ubukela uhlelo lakho iKaiZerine News Talk. Asikhuthaze ke mbukeli iKaiZerine News Talk, do engage with us, sebenzisa ke inkundla zethu zokuxhumana ukudlulisa ke nje ukuphawula kwakho noma ke umbuzo ongaba nawo ke kuyena ke uMrs Mpanza ekhona kuloke uhlelo lethu iKaiZerine News Talk. Kanti ke ku Facebook isuyena uKaiZerine News Talk kanti nawe ke futhi ke uX owazwa ngaye kubekade azwa ngaye ke uTwitter siphinde futhi uyena uKaiZerine News Talk. Asikubingelele Sithandwa sikwamukele kuKaiZerine News Talk kwintokozo enkulu ukuthi sibe nawe. Ngiyabingelela ngiyabonga ukuba kanye nawe. Ngicabanga ukuthi ufike kahle ohlelweni lethu ngesikhathi la izwe laseNingizimu Afrika libungaza inyanga yamadoda onyanga kaJuly and okulwayo kakhulu ngaphansi kwalenhlangano yazwa ukuthi ke i-Beauty Beyond the Orange Uniform ukulwela abantu besilisa ababoshwe ngamacala abangawazi. I did outline ku-introduction yami ukuthi already ukhona uThami Maphumulo ophuma ngomhla ka28 June ubekade sehlale ejele iminyaka ewu14 ehlalele amacala avizayo ukuthi akazange awenze. We'll get into that ukubheka ukuthi bungakanani ubufakazi onabo obufakazelayo ngempela ukuthi uMr Maphumulo njengoba eklamacala angazange awenze akawenzanga ngempela. But let's just begin by looking at ukubaleka kwalenyanga ikakhulu ukwazi kubona abantu besilisa kukhona leyo mqondo ukuthi abantu besilisa ababhekani nokuhlukumezeka, abantu ababhekene nokuhlukumezeka kakhulu abantu besifazane. But here you are today, you are talking about ingcindizi abantu besilisa ababhekene nayo. Ya kunjalo impela ngoba abantu besilisa akekho umuntu ophumela obala abange umsindo ngokuthi uhlukumezekile. Uma kungukuthi uhlukumezekile umuntu wesilisa kuthathwa nje kushanelwe nje kufakwe ngaphansi kacarpet. But when it comes to umuntu wesifazane you find ukuthi umhlaba wonke ubanga umsindo. So why not ukubanga umsindo ngomuntu wesilisa, because naye he's a human being. Naye he has feelings, naye he needs support, naye he needs love. So I feel ukuthi let us make a difference. Nabo abantu besilisa ake siba recognize because equally as we are recognizing abantu equally as we recognize abantu besifazane. Ngiyafuna ukuthi sidobele isithombe kakhulukazi njengoba ngaphansi kwalenhlangano isebenza ngenza inzuzo usebenza nabo direct abantu besilisa ingakanani ingcindizi ababhekene nayo. Inkulu inhlangano inkulu ingcindezi ababhekelene nabo ngoba abantu besilisa kunale mentality yokuthi indoda ayikhali. Yeah. So umuntu wesilisa unalento ukuthi ngithi ngiyaphumela obala azithole eseyihlaya enga-attendwa ngendlela ekuyiyona efanelekile okungeyona into ekahle ngoba umuntu wesifazane yena uma ekhala kunyakazwa manje kwenziwe something manje kodwa umuntu wesilisa lutho ekugcineni kosuku uthola ukuthi it ends up leading to suicide sometimes. And is that the reason why mhlambe we have a higher number of abantu besilisa abagcina bethatha impilo yabo kunokuba bakhulume ngenkinga abasuke bebhekene nazo? Esikhathini esiningi kunjalo. Esikhathini esiningi kusukela lapho ngoba usuke akazi ukuthi uzophumela kubani and kuyasiza ukukhuluma uzoya kubani ngoba uzoya kubani and ubani akazi ukumthatha serious. If not uzokwenza ijoke of yena next thing uyatrenda ku social media. And if ubheka umphakathi nje mhlambe doing your own analysis sikuqonda kangakanani ukuthi abantu besilisa nabo babhekene nengcindizi efanayo njengabantu besifazane in some cases? Akekho nendaba nakho.
akekho nendaba nakho and akekho futhi ozimisela ukwenza any difference ngakho akekho nje umuntu ozimisela ukwenza umehluko ngakho iyiphi kakhulu mhlambe ingcindezo uyibone bebhekene nayo I know ukuthi kakhulu ugxile emacaleni abasuke benenjwa ngawo as you are putting it bengawenza ngalawo macala ingakanani ingcindezi iziphi izinto kakhulu mhlambe uyayibona ukuthi izona ababhekana nazo in terms of ukuhlukumezeka kwabo izithi mhlambe kwesinye isikhathi thola uyashawa upartner wakhe or mhlambe iwona amacala kakhulu siwabonile you can also maybe outline for us ukuthi imaphi kakhulu amacala owabona abantu besilisa benenjwa ngawo ngokwakho bengazange bawenze yabona isikhathi esiningi ake sibuke ngalawa rape isikhathi esiningi lawa asuke friend or ama false rapes often a relationship is really toxic it derives from a toxic relationship thola ukuthi uguy mhlambe akekho financially stable okanye ake sithi akasebenzi njengale incident esinayo akasebenzi uguy urelaye ku sisters ukuthi she does everything for him financially uyamsupporta yonke into so ebese kudinga ukuthi whatever treatment ayitholayo he must just lie low and take it ngoba at the end of the day uya benefit sometimes bisigcina it gets very very ugly uma sekuhlukanwa angithi usisi usena lento yokuthi I've spent ngawe ngiinvestile ngawe so you can't just leave kuphele kanjalo ebese ezithole selandelwa i-rape engekho nokuyinto kuyiyona ubona ukuthi igcwele kakhulu ukubona abantu besilisa ababoshiwe emajele and I did say ukuthi we speaking about it before coming la ngaphakathi ukuthi ucwaningo liyaveza ukuthi 73% abantu besilisa baboshwe ngamacala bangawazi ekakhulukazi bangabuza ukubheka lona udaba le-rape ibona nje uzobheka i-rape mhlawumbe u20 or 30% or masikhuluma nge-genuine rape but the rest nje ama-rape nezinto behind angewona genuine rapes but if we're looking at genuine rape you're looking at not more than 30% trust me and kunobungozi obungakanani lokho kakhulukazi kubona abantu besifazana abasuke bekwenza nanakubheka ukuthi sihlava lesi sibhekene nezwe laseNingizimu Afrika ukuhlukunyezwa abantu besifazana kanjalo nengane and then you find ukuthi there are those people abakusebenzisa nje ngokungalona iqiniso asubambe lo mpendulo yakho ngenxa isikhathi singizama mangabe sibuya so bese kunika ithuba lokuthi unabeka amanzi kulelo phuzu asithengiseke mbukele iKaizer News Talk mangabe sibuya singena kuso isigaba sesibili saloke nje uhlelo lakho iKaizer News Talk oyibukelayo